esondele eduze kwami okwazi ukufunda isiZulu. Mandla ngiyacela ukuthi ukhona uzofunda ngesiZulu lento engizoyisho la. This month of July we have dedicated this month as nyanga yamadoda. Hallelujah. We are well aware ukuthi amadoda amaningi arepha abantu besifazane. Hallelujah. Ashaya abantu besifazane basefeso. Bashaya abantu besifazane. There are lots of wrong things ezenziwa amadoda. Hallelujah. Bamithisa bangakhokhi and run away. Ingane isale ikhule zodwa umuntu angalithi ingane ikhuliswa ubanga sephi isikhathi bangondla ayifuna ngoba isindala nasethi ingane yami. He wasn't there for son or daughter ukuthi ikhula kanjani I protect. Hallelujah. Osifisa amadoda nje bebona inyaka babe away imali bekhona ngahlali ngathi amantombazana. Hallelujah. So siyathandaza noma siyafisa uNkulunkulu umoya engcwele asivusele uhlobo lamadoda oluzosaba. Hallelujah. Oluzosaba uNkulunkulu. Because vele kwasekuqaleni uNkulunkulu meqala uma akindoda oyakhele indoda kubibuse. Hallelujah. Ingagcini nje futhi indoda ngokubusa kodwa indoda ibe in charge. We are in charge of our families as men. Hallelujah. Umsebenzi wendoda to be in charge of umndeni wayo. Ngiyezwa bazalwane. Hallelujah. So nje uma indoda ingekho in charge biyonakala ekhaya. Amen. Ngoba umsebenzi wendoda ukulungisa umuzi. Hallelujah. Iyona into esikhuleke esibizelwe yona ukuba sizoyenza thina sinamadoda ukuzokhuleka nokuzodirect our families. Hallelujah. Ngenxa yempilo esheshayo abafazi abaningi bayithola sebe in charge which they are not. Hallelujah. Sebeyasebenza manje, they can buy cars, they can buy houses, they can do lots of things. Bese abazenzayo faka bezenziwa amadoda bese bebona be in charge. Hallelujah. Anoma ngaba namandla kwakho umuzi abe namandla okuthenga imoto, but she still has to submit to someone. Hallelujah. Because uNkulunkulu wenodala yonke lento wadala kanjalo, you cannot change it. Into edala uThixo. Ngiyezwa abazalwane. Asifundeke la kwabaseFirst chapter verse 6. Verse number 10. Finally be strong in the Lord and the strength of his mighty. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the plans of the devil. For we are not wrestling against flesh and blood, but rulers, against authorities, against cosmetic powers of this spirit of present darkness, against the spiritual forces of evil in the heavenly places. Therefore take up the whole armor of God that you may be able to withstand in evil days and have done all stand firm. 16. So first chapter number 6 verse number 10 siyathatha siyakhuleka ngibe nombono la ngifuna sothandazela lo mbono mangiqeda. Verse number 10. Yes. Elokugcina qina lenkosini nasemandleni ayo amakhulu. Nasemandleni ayo inkosi amakhulu. Hlomani izikhali zonke. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla. Bazalwane umthandazo esinye sezikhali abazalwane abahloma ngazo. Niyangizwa bazalwane? Umthandazo esinye sezikhali ibandla noma abazalwane efanele bahlome ngazo. Ifasting enye yezikhali abazalwane abahloma ngazo. Hallelujah.
phila impilo engcwele enye isikhali abazalwane abahloma ngaso. Haleluya. Qhubeka ufunda ivesi. okumelana namaqhinga kaSathane. Bakumelana namaqhinga kaSathane. Verse number 12. Verse number 12. Ngokuba asibambene nagazi nanyama. Asibambene nanyama futhi asibambene nagazi, Kodwa sibambene nemibuso, kodwa sibambene nemibuso namandla, namandla nababusi bezwe, nababusi bezwe nobumnyama. bobumnyama. Bakhona ababusi bezwe bobumnyama qale nto. Haleluya. Yes. Nabawumoya bobubi Nabomoya bobe emkhathini. Verse number 13. Verse number 13. Ngakho hlomani izikhali zonke. Ngakho hlomani izikhali zonke. Niyazazi izikhali yini? Umthandazo, fasting, yiso. Amen. Yes. zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla. ZikaNkulunkulu. 1 ZikaNkulunkulu ukuba nibe namandla. Okuzabalaza ngosuku olubi. Okuzabalaza ngosuku olubi. Nalapho senifeze konke. Nalapho selifeze konke. Nime. Qhubeka ngevesi wayeka. Ngakho yimani izinkalo zenu. Ngalokho imali izinkalo zenu ziboshiwe. Yes. Ngeqiniso. Ngeqiniso. Nifakile isivikelo sesifuba. Ufakile isivikelo sesifuba sokulunga. Izinyawo zigqokiswe ukulungela. Izinyawo zigqokisiwe ukulungela. Ukho ukushumayela ivangeli lokuthula. Ukho ukushumayela ivangeli lokuthula. Ukho konke nithathe isihlangu sokukholwa. Nikho konke nithathe isihlangu sokukholwa. Eniyakuba namandla. Okucima ngaso yonke imicibisholo evuthayo. Okucima ngaso imicibisholo evuthayo. Verse number 17. Namukele futhi isigqoko sensindiso. Namukele futhi isigqoko sensindiso. Nenkemba kamoya eyizwi. Nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Verse 18. Verse number 18. Ukukhulekela konke nokunxusa. Ukukhuleka konke nokunxusa. Nikhuleke ngezikhathi zonke ngomoya. Nikhuleke ngathi ngiphathe ngifuna le ehlulu akho. Nikhuleke ngezikhathi zonke ngani? Ngomoya. Amen. When you are praying in spirit, you forget about yourself. Uyasikhohlwa. Qokeni, uqoke kanjani? Who are you? You just forgot because uba kumoya. Ngiphinde futhi umuntu ethandaza ngomoya uyazikhohlwa. Usukaphi, uzalaphi, udleni, uzodlani bekusuka la. Yonke into uyakhohlwa. Ngakho sikufisa ukuba abazalwane abathandaza ngezilimi. Amen. Hallelujah. Ngakho sifisa ukuthi abantu bonke abathandaza inthanzi. Ngoba izilimi zenza usheshe uyikhohlwe. Sheshe ube kumoya. You close your eyes. Then you pray. Uyasikhohlwa uzalwaphi ubani umbuka kuhle bakho umuntu oqomile la akekho umuntu onendoda la awufuni indoda la ubukisa indoda futhi awuzofuna indoda awufuni lutho akekho umuntu omchamayo chama nobani but ufuna uThixo. Ngakube inkinga usuqonyiwe noma uqomile because uma usuqonyiwe ujabuthi intombi yami izothini isithando sami sothini usibani uzothini kodwa ngoba akekho oqonyiwe la nonondoda la wonke umuntu la they are sons and daughters of Jesus Christ. So it's easy ukuthandaza ngalonto abavela awubheke umuntu. Hallelujah. Ngiphinde futhi bazalwane. Kululake la ngoba akekho oqonyiwe, akekho noqomile, akekho nendoda, akekho nomuntu. Siyathandaza. So thandaza in spirit, you forget about yourself. So ngifuna right now close your eyes. Exercise what I'm saying. Funa uvala amehlo, izandla zakho ungayiphakamisa uyiphamisela enkosini as a sign of surrender. Izandla zakho ungazenza as a sign of surrender yourself. Surrender yourself to God. Makhono phethe wash, you can give me time. You surrender yourself.
Uyasikhohlwa. Qala usikhohlwa. Hallelujah. Wenze njani? 10-11. Uqala uvala amehlo. Usikhohlwe. Phamisela izandla zakho usiphamisele enkosini. And begin to pray. Qale nalo mbono uNkulunkulu angivezele wona wokukhulekela abantu abasha. Hallelujah. Ukukhulekela abantu abasha. Sibanxusele enkosini as we are praying. Let's pray. Likhoso lobo hoshentele bebekhanto lobo bohonto lobo bosiya laba antaya laba basiya. Zekato lobo bokhonto lobo bosiya khathali baba hantali baba siya. Makhathali baba kamandla lekhanto. Uthole bahlalise phansi abantu vele ba late. Very late sonje. Akekho umuntu osenesikhathi sokuxoxa bahlale phansi. 100% late. Lekhoto lobo bokhonto lobo boshakata libaba handa. Lekhato lobo siya leketele khosonto lobo bohonto. Mana bakata di baba kata di baba sikato lobo bosiata. Ela bakata di baba kata di baba hata di baba siakato lobo boshama. Mana bakata di baba kato lobo bohonto lobo bosiakata di baba ata. Ela bakoto lobo boshakata di baba kata di baba siata. Makata di baba kato lobo bosiala baba ata. Ila bakoto lobo bokoto lobo boshakata di baba sia. Entali baba kanto lobo bokoto lobo bosiata di baba sia. Zila bakanta di baba kanto lobo boshakata di baba sia. Manta di baba kanto lobo bokoto lobo bosia. Ela bakata di baba kanto lobo bokoto lobo bosia. Manta di lobo kanto lobo bokoto lobo boshaka. Rakoto lobo bokoto lobo bosikata di baba sia. Ela bakata di baba kanto lobo boshakata di baba sia. Manta di baba kanto lobo bokoto lobo bosia. Ela bakata di baba kanto lobo bokoto lobo bosia. Ela bakata di baba kanto lobo boshaka kata di baba sia. Manta lobo bokoto lobo bosia kata di baba sia. Rekonto lobo bokoto lobo bokoto lobo bosia. Manta baba kata di baba hata di baba sia. Makoto lobo bokoto lobo bokoto lobo bosia. Ila kata di baba shakata di baba koto lobo bosia. Ila bakata di baba koto lobo bosia di baba sia. Rakushata di baba koto lobo bosia. Ila bakoto lobo bokoto lobo bosia. Ila bakata di baba kata di baba shata di baba sia. Makata di baba kata di baba koto lobo bosia. Riba koto lobo bokoto lobo boshakata di baba sia. Rabakata di baba koto lobo bosia di baba sia. Riba koto lobo boshakata di baba sia. Mantante la baba koto lobo bosia di baba sia. Ila bakoto lobo bosia ta. Makoto lobo bokoto lobo bosia. Ila bakata di baba shakata di baba sia. Makoto lobo bokoto lobo bosia. Rakoto lobo bokoto lobo boshika. Ila bakata di baba koto lobo bosia. Rakoto lobo boshakata di baba sia. Ila bakoto lobo bosia ta. Makoto lobo bokoto lobo bosia. Ila bakata di baba shakata di baba sia. Rakoto lobo bokoto lobo bosia. Ila bakata di baba koto lobo bosia. Ila bakoto lobo bokoto lobo bosia. Ila bakata di baba sianta di baba shanta. Rakosha koto lobo bosia. Ila bakoto lobo bosia. Ila bakata di baba shanta di baba sia. Makoto lobo bosia. Rakoto lobo bosia.